Mntana omuntu ubani owathi mawusududla ukho sexy bheka manje usukhathaza lo mzimba ulalela abantu bekutshela amasimo engani uyazi mina ngikuthanda uyi-full house siphalaphala ngivele ngigule kakhulu mama sengilokhu ngithinta njalo emanoneni kodwa awubheke manje usushintshile usufaka namaphenda angaphelele ngiyabona kuzoba lula nokuthola ofa bayidalele angithi vele wena usafaka ngepiti code uthi ufuna ukubile sexy makoti zolo lokhu wena ubulala ubheke phezulu qha kodwa manje usuphenduka ungidumsele nangezinqa engathi ufuna uchatha ungitshele uthi dog style bese ngixakeka ngoba phela thina zona izinja mntwana yazi wena lokho waqala ukusilima mina sengiphenduka isilimo ngigibela isoko ebhimu kwasazana ngiyakutshela uyangilima le moto ogibele kuyo ngiyakucela dilika phela wena usalona ijuvenile umdala usha ngo29 shiya phansi izinto zabantwana ngoba ngiyakutshela nasi uma ungabhekile lizoshona ilanga ungena sambodi ngale ndaba yakho leyo kujikela ubhodi angivele sesakubanga manje no bra kancane yazi mina babes ngazizwa ngisexy mangashaya ngoskin ayibo uyabona ngempela lobo Herbalife bakufaka eshiyo bishini bakuthathe bakufaka kwimission day in and out to busy ngemishini ejimini ugijimisana nobukhasikhasi hayi man ngempela bona bangithathela umfazi ngoba mina ngisaqondi mana basi uhlanga namaswiri kuze kushona ilanga yini indaba ayifika noma langa ugijimisana nosex nale ekhaya ungixinxa ngempini ungitshela ukuthi yena empilo neplan lama sagcwala ngitshelwa ngediet mangifuna ukudla kunesisindo semele ngize ngiyovakashela umama hayi lapho ke hayi ngokuya ngogala impela nawe yazi ntombe ndali lishagcwale lithi phama ewu madoda mina ngangithi ngiyazi ngithatha umfazi ozongiphatha kahle kodwa manje into ebalekile nje owakho umzimba nami sengize ngifisa ukuba yiwo-ke lowo mzimba ukuze nami ngikhona ngithola ukunakekela hayi man mina sengifuna isidudla sami back la ngeke phela come back mabhebese ngeke kanti mina ngifelani ngempela ngifela uherbal ngifela ubaphila happy hayi ngeke ngiyala man